Sizongena enkonzweni yokuthandazela izwe nabaphethe izwe nabantu bonke njengomyalo wenkosi isizathu ukuba sihlale kahle ngokuthula ngesizotha nakumesaba uNkulunkulu. Kodwa kubalulekile uthanda bonke abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Singamcela umama wethu uMahlaba Sole kule nkonzo yokukhulekela izwe egameni lenkosi yethu Jesu. Siyabonga Heavenly Father, siyabonga egameni lika Jesu, igama eliphilayo, igama elinqobayo, igama okuyilolodwa esinikezwe lona ukuthi sisindiswe ngalo. Siyabonga Heavenly Father, silebandla lakho ukusondela ekhoneni bakho on behalf of our land South Africa. Uthe baba wethu ingcwele, Nkosi yami, uma abantu bami ababizwa ngegama lami bekhuleka bavuma isono sabo, Thank you, Jesus. ngiyakuzwa ngisezulwini ngiphilise izwe lakubo. Baba, siyathandaza ngezwe lakithi eSouth Africa. Kuningi ukugula esikubonayo okuhlasele. Akekho baba wethu engcwele ongelapha izifo ehlasela izwe lakithi kuwe kuphela, Heavenly Father, egameni lika Jesu Kristu uMnazaretha engcwele. Baba wethu namandla wonke, sithandazela Nkosi yami ukuthi izwe lakithi eSouth Africa liphendulele amehlo alo kuwe, likubheke wena wedwa uNkulunkulu, engekho omunye ngaphandle kwakho. Ukuthula ezweni lakithi eSouth Africa akuyukuza ngenye indlela kodwa kuyoza ngawe. Baba wethu namandla wonke, Nkosi yami, ngiyalasa ngobukhulu bamandla ubuNkulunkulu bakho eSouth Africa. Ngenelela, fohla, ngoba nguThixo fohla njengamanzi. Thank you, Jesus. Egameni lika Jesu Kristu uMnazaretha engcwele, sithandazela ababusa izwe. Baba wethu namandla wonke ugovernment wase South Africa ukuthi baba wethu engcwele ehlelwe ngokumesaba uJehova. Baba wethu namandla kuze yonke imithetho eyilwayo eSouth Africa kube imithetho ehambisana nentando yakho. Ngenelela njengoThixo egameni lika Jesu, iziphathimandla zezwe lakithi baba wethu namandla wonke, Nkosi yami, zinganyelwe kuwe ngegama lika Jesu Kristu, ngoba baphethe abantu bakho. Thixo wethu namandla, siyathandaza Heavenly Father, yonke imimoya yobumnyama ehlasela izwe lakithi. Bawethu engcwele, siyabona kuyaphithizela, kufa ingane, kutraffic kwabantu, kuhlasela izidakamizwa. Yonke le mimoya siyayi-arresta egameni lika Jesu Kristu uMnazaretha engcwele. Usinikeza ilungelo lokuthi sibophe emhlabeni, uboshwe ezulwini, sikhulule emhlabeni, kukhululwe ezulwini. Egameni lika Jesu sithi, let thy will be done in South Africa as it is in heaven. Baba wethu engcwele, sithandazela Nkosi yami, Nkosi yami, ukuchithwa kawo wonke ama-altare obumnyama ezweni lakithi kome altare kaJehova. Egameni lika Jesu ukuthula koza ngawe Baba. Nkosi yami, intokozo yoza ngawe Baba wethu namandla wonke. Zonke izinto uSathane ayintshontshile eSouth Africa Baba wethu namandla wonke, siyazibuyisa ngegama lika Jesu Kristu
umNazaretha ongcwele izinto ezingene ngokungafanele ezweni lakithi eSouth Africa siyazixosha ngegama likaJesu. Baba siyabonga ukuthi ongenzeki kubantu kuwena kuyenzeka ngokukholwa. Baba wethu namandla imvuselele namandla isifikile, siyawezwa amacabaza yaqala ukuconsa. Baba wethu ongcwele ukhukhulela ngoqo wemvuselelo engeke iqalwe ibandla elithize, engeke iqalwe umuntu othize, kodwa ezobe idrivewa umoya oyingcwele. Besathandaza abantwana bakho from all over. Baba wethu namandla wonke ababiza igama lakho ngeqiniso. Baba wethu ongcwele besebugcweleni. Thixo wethu namandla wonke siyabonga ukuthi yenzeke intando yakhe egameni likaJesu. Nkosi yami uzokwenza inguqu eSouth Africa. Baba wethu ongcwele udumo lwakho luzophumela nakwamanye amazwe ukuthi uJehova uyihambele eSouth Africa egameni likaJesu Kristu umNazaretha ongcwele. Itulo eliboshelwe izwe lakithi ngegama likaJesu siyahlakaza every conspiracy, every agenda, every plan ngeSouth Africa iplanelwa amandla obumnyama siyahlakaza egameni likaJesu Kristu. Ama-plans kaSathane thatha indawo Baba njengoThixo. Sithandazele iAfrika yonke ukuba ibuyele kuwe Baba wethu namandla wonke, isuke endleleni zobumnyama. Baba wethu ongcwele uJesu Kristu iflag lakhe libhakuze eAfrika yonke. Sithandazela umhlaba wonke, abantwana bakho batshalile endaweni ngendawo emazweni ngamazwe, bayathandaza ubusuku nemini. Baba wethu namandla wonke, umhlaba wonke mawenganyela ukumesaba uJehova lingakakhali icilongo. Baba wethu namandla wonke vela njengoThixo, khukhulela ngoqo wemvuselelo ozomboza umhlaba. Thixo wethu namandla wonke izwi lakho lingephuthe. Thixo wethu ongcwele uthe Nkosi yami uzothulula umoya wakho phezu kwenyama yonke egameni likaJesu Kristu umNazaretha ongcwele. Siyabonga ngoba kuwa akukho kukwehlulayo, akukho kungenzeke. Asilibali Heavenly Father ukuthandazela abantwana baka-Abrahama. Sithandazela Thixo wethu ongcwele Middle East. Uthe babusisiwe abakhulekela ukuthula kweJerusalema. Baba wethu namandla wonke njengoRispa owayehlezi edwaleni endlala indwangu. Baba wethu ongcwele phebeza ubusuku nemini ukuthi inyoni oh haleluya nezilwane zingazidli idumbu zabantwana. Sisho njalo Nkosi yami siyaphebeza imimoya yobumnyama eyenza kube nokuphithizela eJerusalem egameni likaJesu. Baba wethu namandla wonke ngenelela njengoThixo. Hambele Nkosi yami uIsrayeli ukuthula kwakho okudlula ukuqonda konke kubuse. Baba wethu ongcwele kakhulu bembulekelwe kuvuleka amehlo uJesu bamazi eyinkosi nomsindisi wempilo yabo. Siyabonga ukuthi ongenzeki kubantu kuwena kuyenzeka. Uthe uma sikhuleka ngegama likaJesu Kristu uyokuza usemazulwini bese uyasiphendula. Siyabonga Heavenly Father ukuthi kwenzekile. Asihambi ngokubona, sihamba ngokukholwa. Kwele mimoya sekwenzekile egameni likaJesu Kristu. Yingakho udumo lonke silibuyisela kuwe, amandla ubukhosi nenkazimulo kungokwakho. Thatha indawo Baba njengoThixo. We celebrate victory. Sisazozwa nezwi lakho, khuluma dala o goalkeeper amadimoni imimoya ekhishwayo uma sekuzongena ezweni lakho ukuthi ivimbe lingafinyeleli izwi lakho
enhlizweni siyayala siyayikhuza must vacate right now in Jesus mighty name, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name. I-operation yamadimoni ayinandawo kule ndawo, ayijokoli iboneze ngayo egameni likaJesu. Siyabonga umkhonzi wakho umphethe, ubekile amazwi akho emlonyeni wakhe angumlilo. Thina zokhuluma kithi sizoba zinkuna sihle. Take charge Holy Spirit, indawo ingeyakho, sikunikeza i-platform. Iyalaza ngoba ukhuluma amandla obuNkulunkulu bakho. Move as you like and like as you move. We thank you, Father. We call it done in Jesus, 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 Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Asiphinde sishaye izandla samukele ipresence kaMoya Ngcwele phakathi kwesibhedlela. Thank you. Singahlala phansi ebukhoneni benkosi. Egameni kaJesu Kristu waseNazaretha siyabingelela abangcwele, phathe ohlelo wabuthabethe obaba leadership abakhona. Sibingelele izihambeli zethu, sibingelele nabasi abahlangela nathi emoyeni, ibandla lonke elikhona, ibandla likaJesu Kristu. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyabingelela. Ngibingelele nesithanda sami Mama Hlaba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. I'm excited ukuthi kule Sunday ayizofana le Sunday ezayo ayizofana nama Sundays esiwajwayele kunjengephupho bazalwane. Sibonga imithandazo yenu nokuyinikela kwenu ngayo yonke indlela, ngemikhuleko nangezimali, moral support bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu and isibheka into ezinkulu uNkulunkulu azozenza kule ndawo yaseBerelem. Ngine feeling yokuthi uma kusesenhlizweni yakho ukuthi uqhubeke uthandaze nathi kulezi insuku ze conference, wenze all day fasting if you feel like one of the days or whatever day Moya Ngcwele akholela kukho. Ngoba laphana siya kuthatha i-territory ekade uSathane ecabanga ukuthi ukhale sakhe isicathulo kuleya ndawo. But now our Jesus is taking over. I say our Jesus is taking over. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Asizuyeka ukuhlala sicela imikhuleko bazalwane ngaleya ndawo. Sike saba ne open air kula ndawo, sambona uNkulunkulu ekhona phakathi kwethu ngendlela emangalisayo. Kuleli sonto as from Monday yomthandazo sisemvuselelweni ye-awareness of the power within our lives. To Jesus, behold, see, I've given you power over scorpions, serpents, and over all the power of an enemy, and nothing by any means will hurt you. So uJesu ukhuluma lamazwi ewathatha kubaba ezulwini, esazisa ukuthi kunamandla esinikwe wona. And ke mawusu ungena ku chapter 1 incwadi yabase Efese, uyabona lapho ukuthi lamandla uNkulunkulu awa deposite kithi iwona asebenze ngawo evusa uJesu kwabafileyo.
sabona enye into noma uNkulunkulu ekhuluma ngokuthi indalo yonke iwumsebenzi wezandla kodwa la esandleni sizwa ekhuluma ngokuthi imisebenzi yeminwe yakhe imisebenzi mayidala izwe nomhlaba usebenzise iminwe yakhe kodwa mayizosindisa thina kuvela ingalo yakhe lapha engalweni khona isandla sakhe not iminwe this time okugcwalisa ukuthi amandla uNkulunkulu asebenze nga vele mawuzothatha uphini uthatha into encane usebenzisana iminwe kodwa mawuzothatha isaka kaSimende iminwe no yabona uthanda sonke sisindiswe sifikelele ekulazini ukwazi iqiniso ukwazi uKristu ukwazi iqiniso ukwazi uBaba ukwazi iqiniso ukwazi uthando lwakhe ezisikhule ekulazini uthando lwakhe siye ugcwala konke kukaNkulunkulu sikulangazelele ukukhula ekwazini kuyezwakala bazalwane so ngoba once we know kunezinto esikhululwa kuzo ngokwazi uyabona uyalahleka noma unezincwadi zonke ungalahleka uze kuphela petrol mongayazi indawo oya kuyo udlule kuyo mhlambe kufanele uthathe i-turn off udlule uyojika kude ngenxa yokuthi awazi so it's dangerous ukuthi sewusindisiwe ucabanga sekwanele fikelela ekulazini iqiniso ngoba lizokukhulula lizokukhulisa lizokwenza ube inkinga nakusathana awungeke ukhohliseke kalula if you notice mawujesi bembuza ukuthi what will be the sign of your coming iresponse kaJesu ithi qaphelani ningadukiswa ningakhohliswa so before abale izinto eziyokwenzeka ezikhomba uJesu ukuthi ubuya nini uxwayisa abafundi bakhe ngedeception so isono sangena ukuthi kube khona kulaba eseza ngabo emhlabeni uAdam noEva ngokuthi kube khona okhohlisekayo ngoba kubonakala ukuthi akapheleliswanga ekwazini iqiniso uresponda ngohleze nife into uNkulunkulu angazange ayisho wayeseyabona uSathane ukuthi hayi kuzongeneka la ngingayi kuAdam ngoba uAdam une first hand information uAdam uyalazi iqiniso yena ngizombamba ngomfazi wakhe through influence angeke ngimbambe ngedeception yena ngizombamba ngobambo lwakhe oluthathwe eduze kwenhliziyo so ingozi ukuthi sewusindisiwe wajoyina uJesu Kristu waba umntwana kaNkulunkulu kanti uzoba isitha sikaSathane ngoba umhlubukile ngokuzalwa kabusha akasayena ubaba wakho uma ungasindisiwe your spiritual father is the devil ibhlungu lona iqiniso libhlungu kodwa uma ungasindisiwe nje noma ungasonto your spiritual father is Satan kubonakala ngokuthi wenza izinkanuko zakhe if he's a liar you tend to lie it's a norm for you to lie if uma umbulali nawe noma ungabulalanga ngesibhamu kodwa uyabulala nangenhliziyo umfisela into embi umuntu ngoba ufuze uyihlo uSathane onamajinsi akhe so kubiza ukuthi uzalwe kabusha ngoba ngokona kaAdam sibambe izwi lakhe silenze izwi lakhe sikholwe izwi lakhe size silenze we were born of him
ukuze abazophuma lapho bazalelwe esonweni. Isona la kusho imvelo kaSathane, ngoba he is the first one owarebella against God. Usekhona le ndlela? Manje ke spiritually speaking, ngesikhathi wamkela amazwi kaSathane uzwenze, wamkela imbewu yakhe, uzozithola sewufana naye, sewenza njengaye ngoba unemvelo yakhe. Manje kubiza ukuthi uze kukhishwe le mvelo yesono, ikhishwe ngemvelo kaNkulunkulu etholakala ngokuzalwa, obusuba a partaker of his divine nature. Usekhona? Izinto besizijwayele uzenza sezinomo kuwe, izinto ezinye usuyisigqila sazo. Uyabona? Lonto iphuma ngokuthi uqale wenze opposite, wenze lento kuthiwa spiritual practice. Ngesikhathi wenza izwi, uthola imfundiso, wenza izwi, uphile impilo entsha, it ends up sekuyi second nature kuwe. Awusakwazi nokudla ungathandazile. Uyabona manje uhlubuka kule nkambo yaqala. Uyabona uyoshintsha ungabusafana nento kade uyiyona nangenkambo. Uma usindiswa wamkela ukuphila kaNkulunkulu, wamkela imvelo kaNkulunkulu, wamkela imbewu yakhe. Uma usuthola imfundiso uyakhula manje ekwazini okukunika ukushintshwa kwengqondo. Ukushintshwa kwengqondo kusho ukushintshwa kwempilo, your lifestyle, indlela ophila ngayo, indlela okhuluma ngayo. Mawukade umuntu onenhliziyo encane, mase kufika uMongcwele nezimfundiso ziyayiguqula leyo nhliziyo. Umkhumule umuntu omdala okade uphila ngaye ungakasindiswa, ukhunyulwa wena. uNkulunkulu yena udela nomsebenzi wokushintsha isidalwa esidala la kuwe, njengoba kuthiwa ukudala konke kudlulile. Uma ubani uKristu isidalwa esisha, so kuyadalwa ke lapho, kodwa kwembatha. Uyabona? Wembatha umuntu omusha kuwe ngokuthi ulangazelele isifundiso sezwi. Ngesikhathi wamkela isifundiso, ingqondo iyashintsha. Ukushintsha kwengqondo ubhizi wena uwamkela imfundiso ukuthi kuhanjwa kanjani endlini kaNkulunkulu. Ukuhamba kusho ukuphila impilo, inkambo, i-lifestyle, i-character. Nabantu abangakholwa balinde ukuthi bakubone ushintsha, ngoba nezwi lisho njalo, babone imisebenzini emihle, badumise uyihle osezulwini. Ingakho uma usuthi usindisiwe bathi soke sibone, baqinisile bashizwe, ngoba siyincwadi ebhaliwe. The moment you are born again, awena nje umzalwane uphinde ube incwadi ebhaliwe, hayi ngo-inki, ebhalwe nguMoya Ngcwele. uMoya Ngcwele ubhala kanjani? Uyafundisa. Mayifundisa kwenzakalani? Kushintsha ingqondo. It is the renewing of your mind. Makushintsha ingqondo kwenzeka kanjani? Kuguqulwa impilo. Ukuguquka kwempilo kusho ukuguquka kwendlela obukhuluma ngayo. Uma kade unje uba nje, uma kade unenzondo uba nothando. Kuvela izithelo zikamoya. Izithelo zikamoya impilo noma ke ama characteristics kaJesu Kristu. Lapho ke manje usuyamfuza manje. Yabona? Iculo lithi nabantu baze bakubona uhambiso kwakhe. Yabona igama lithi I'm a Christian lavele ebantwini ababebuka befunda lencwadi ewena. Usakhona? Encwadini yezenzo, incwadi yezenzo, incwadi engenayo amen ngenxa yokuthi besingakafiki thina. Yabona? Esizoba ngabenzi bezwi. Njengoba kuyincwadi yezenzo nje. Sibe ngabenzi ukwenza kwethu phambi. Yabona umfazi okholwayo oshade nendoda engakholwa, akudingeki uze uyikhotela amavesi indoda, uyivesi wena. Uyivesi indoda iya observe, indoda iyabuka. Akekho umuntu observer njengomuntu wesilisa.
and we are reason. That's why Bible it, for this reason man shall leave his father and mother and cleave to his wife. You must give a man a reason why he can take a decision to spend his life with you for the rest of his life. Now kuthiwa ke ngesikhathi ekubuka indlela ophila ngayo kade ungahloniphi manje uyahlonipha. Yabona? Yeah, lithi iBhayibheli you are uhlobisa ivangeli ulenza lithandeke nabangalithandi baze balithande. Lonto ayenziwa ukuthi uyenkonzweni njalo. Yenziwa ukuthi masuphuma khona uphila kanjani. You see? So lithi iBhayibheli ke ngalo ndlela indoda yakho ivele iphenduke omahlaba bengakafika ukuthi bayishumayeze. Ngoba usebenzisa isipho uNkulunkulu akupha sona njengomuntu wesifazane ukuthi ube ne-influence. You can influence your men into salvation. Can't you influence a man into sin? Idla ngoba nami sengidlile. Wadlo Adam elazi iqiniso. Ngenxa yamandla umuntu wesifazane abizwa nge-influence. So kuthiwa ke indoda iyaphenduka ithi mkami namhlanje ngifuna uhamba nawe ngoba lento ebengingayifuni la ekhaya mangibuka inkambo yakho hayi ngisho ngiyithanda. Hawune khona ngiyayithanda ngisafuna ukuyobona lenkonzo engishintshela umfazi. Sifike thina sesiqedela umsebenzi oqala wena ngoba wencwadi efundwayo engabhaliwe ngo-ink kodwa ebhalwe ngoMoya Oyingcwele. Kuba ihlazo kuba buhlungu nakuMoya Oyingcwele ukubona umzalwane ehlaza kodwa esindisiwe. Abehlaza kubantu abangalifuni ivangeli. Angangeni ekujuleni nabafuna ukungena ngabavumeli. Avume ngomlomo uthi ungumKristu kodwa inyawo zakhe ziphikisane nento ayishoyo. Iningi lonto kunamhlanje. Yabona? Kufanele ungathathwa na ukuvutha kumzalwane ngoba kungenzeka ukuthi kanti lip service. Abantu banamhlanje bamagagu. Bayakwazi ukuyi-acta. Leli gama lithi hypocrite. Umfarisi noma a hypocrite. Umzenzisi actually. Uma uthi uyalibheka leli gama hypocrite lisho the one who actayo. Uyabona? Ma u-acta mhlambe isketch noma mhlambe kwifilm ethile uzobizwa nge-starring. Yabona? Yabona uvele mhlambe udakiwe kanti udakwa nje uphuzile. Uya-acta. Bayanda abantu aba-actayo endlini kaNkulunkulu. Ngicela ubuze umakhelwane ukhonza uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso noma uya-acta. Kunevesi elivukayo nje enhlizweni yami elithi God has given us all things. But for him to give us all things, he had to give us his only son. Ebese sinika zonke izinto kanye naye. You understand? Now it's a lie from the pit of hell. Ukuthi ungathi wena unoJesu ngaphakathi. Kanti kodwa futhi awunalo uthando. Ngoba that Jesus in you is the love of God. You see? Kuyinkinga futhi ukuthi uthi ngisindisiwe ngezelwe uNkulunkulu kodwa kube nomzalwane ongamthandi. You have limited yourself endaweni uNkulunkulu akubeke kuyo. Ngoba ukuzalwa uNkulunkulu kusho ukuzalwa uthando. Lithi iBhayibheli othanda umzalwane wakhe uzelwe uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uthando.
So kusho ukuthi mawunomzalwane ongamudli noma ukwenzeni kodwa nje ukumzonda lithi iBhayibheli uzibeka uyazisusa positional ekubeni umntwana kaNkulunkulu uba ngumbulali. Izulu libona umbulali ngesikhathi kunomzalwane ongamthandi umfisela into embi ngoba ngeke ungamthandi kanti uzomfisela into enhle. Ngenhliziyo you are a killer. Oh, you are a murderer, actually. So ufuneke uyibalekele izinto ezingamvezi uKristu. As I was praying, ngifuna uNkulunkulu ukuthi angembulele ukuthi ufuna ngithini kubantwana bakhe. Kwakhona nendaba yokuthi kusho ukuthini ukuthi all of us are ambassadors for Christ. Uyabona akusho nani ukuthi singama ambassadors asezulwini kodwa singama ambassadors kaKristu. Kusho ukuthi sine embodiment of Christ, sembethe uKristu. If you are an ambassador, ambassador ayivotelwa. Have you noticed ikhethwa upresident or the king of that country iyona echuza iambassador, and then iambassador embodiment of that country, the whole country. Uma ngabe izwe oyakulo as an ambassador lenza something kuwe kanti uyiambassador yase-America, kusho ukuthi wena uhlukumeze the whole country yase-America. You understand? So njoba singama ambassadors for Jesus, kusho ukuthi we are representatives. Yeah, ofuna ukubona uKristu akufuneka azaye ezulwini ayombona ehlele ngawesokunene, akabuke mina ukuzabona uKristu. That is why uPaulos ba challenge abazalwane ukuthi mabamlingise ngoba yena ulingisa uKristu. So ukulingisa kusho kumfuza nokulandela ezinyathelweni zakhe. You understand? Because ukunika izinto ukunika something ekunika zonke izinto ezifanele lempilo entsha oyiphilayo. Ukunika umoya ongcwele wakunika izwi lakhe, wakunika igama lakhe, igama lingaphi konke okwenza egameni. Kusho ukuthi you are authorized and you represent, you are like ngizothini, yeah njengoba ngisho nje his representative ngoba konke okwenzayo kwenza egameni lakhe. Niyizwa into ngisho? Yeah, uma wenza egameni kusho ukuthi ukwenza as though Christ uyena okwenzayo, and yet uyena okwenzayo kodwa ukwenza ngawe. Now ma wenza izinto ngoKristu, I can do all things through Christ. I can do all things through Christ who gives me the ability, gives me power. Kwezwala? Yeah. So awuna excuse yokuthi uyehlule ukwenza into ethile ngoba bangazi nje nami ukuthi kumuntu onenhliziyo encane bazalwane nje ngixolela. No. Into ekwenza uzithole engathi uyisehluleki ukuthi useyingane ekwazini. As you grow usuke emnganeni ungene ebudodeni, uzithola sewenza into okade ungakwazi ukuyenza, hayi ngoba amandla engekho kodwa ubuseyingane. Noma uaddresswa njengengane enkosini, umuntu osanda kuzalwa, umuntu osanda kukholwa, ongeke abekwe ezintweni eziserious zebandla, mhlambe abumuholi ngoba kuzomlimaza lokho ngoba ubeka umuntu oyingane. Yes, umntwana kaNkulunkulu ku right lokho ngoba lokho chaza i-relationship, because lento esikuyo akuyona i-religion. No. Lento esikuyo mayibiza nge-religion uyayinciphisa, uyifanisa nezinye izinkolo. Yeah, ingaphezulu kwe-religion, i-relationship part kwakho nomdali.
and unelungelo lokuba ne-intimacy, a very deep relationship or fellowship with the creator of the universe. Ube ne-access yokumu-approach right into the Holy of Holies by the red carpet of the blood of Jesus. Ungayithathi kancane indaba yegazi bazalwane. We have up to 30 functions of the blood of Jesus Christ empilweni yethu. Once we understand indaba yegazi, ngoba manje funeka senze exploration yazo zonke lezi zinto uNkulunkulu asiphe zona. Ngifunda la ama-functions kaMoya Ngcwele ngadlula ku-50 imisebenzi yenziwa uMoya Ngcwele. Mhlambe waze u-10 kusho ukuthi u-40 awumazi. Ngenxa yokuthi awumazi u-40 awukwazi uba ne-faith kulowo misebenzi ewu-40 enziwa uMoya Ngcwele kuwe. So that is why kwesinye isikhathi uhamba uphantshi endleleni. Uyabona? Mawuhlangane nama-test noma uhlangana namadimoni uyathuthumela, and yet the spirit of Jesus in you is greater than that spirit. Kuyinkinga ukungazi. Nikhona bazalwane? Uyabona noma ungayithenga imoto ube namandla okuyithenga 1.2 million kodwa uma ungakwazi ukuyishayela, noma ungaba ne-AK-47 qobo lwayo, uhlangabezana nomuntu ophethe umbese noma ophethe uqhwasha, uzokushaya ngoba awunalo ulwazi lento onayo ukuthi isetshenziswa kanjani. That is why kubalekile ukuthi ke sesikhathi ke sifundisane nanokuthi since now I have the power of God within me, how do I walk in that power? How to walk in the power of the Holy Spirit. To walk means to live a lifestyle yako, ibe lifestyle yamandla. Awunikhona bazalwane? Nomfikelwa yilingo, nomfikelwa yini, nomzondo umzalwane wakho, kodwa amandla ohamba ngawo akwenza ube above and not beneath. Akwenza ube victor and not a victim. Uyabona? Ngesikhathi bekhala ngezifo ezingalapheki, amandla kuwe avusa uJesu ngeke ahlulwe isifo. Hayibo Nkosi yami ngikhuluma nani? Uma lamandla evusa uJesu azohlulwa icancer? Kusho ukuthi icancer is strong kunokufa. And ukufa kaKristu kwangekona ukufa ordinary ukuthi uphuma umphefumulo. Kwakuufa kwezinto eziningi. Ingakho kwaqephuka manje mayefa. Ingakho kwafiphala ilanga mayefa. Ingakho kwavuma isoja lathi ngempela lo uyindodana kaNkulunkulu. Ingakho mayefa kwavuma Nkosi yami ngayibeka kanjani lento. Ingakho ngesikhathi kuEfa wabeka unyawo phezulu kwale nyoka eyambhoboza imbobo ezu2. Inyoka inamazinyawo 2. Have you noticed? Yeah, aphuma poison. Yabona? So amandla okufa lawo. Manje injobe inyawo zikaJesu siphotshoziwe nje imbobo ezu2 kusho ukuthi lezi inyawo ezinyathela ikhanda inyoka idla isithende. Angazi ukuthi ubani olimala kakhulu la onyathelwe ikhanda no linyazwe isithende. Lithi iBhayibheli ke ngalawo mandla ngoba wayengafukufa kokuthi ufa ngoba onile, kodwa wayefukufa okusentandweni kaNkulunkulu, efukufa okusemandleni kaMoya Ngcwele. Anganoma nisekhona yini? Yeah, efukufa okusemandleni kaMoya Ngcwele. Ukufa kwakhe kwakunqoba kwakhe. Ukufa kwakhe kwangokona unqotshwa kwakhe, kwakunqoba kwakhe. Ngicela ubuze utshela makholwane, be careful ukuthi ufa kanjani. Yabo. Kukhona ukuthi ufe kanti ufa ngenxa yokuthi inyama yakho iyakulawula. Kukhona ukufa ufe egameni kaJesu, ufe ngenxa kaKristu. Kusho ukuthi ufa ku-self. Ufa entweni ezikulimitayo. Ngesikhathi ufa kanye noKristu kunezinto ozinqobayo ngokufa kanye noKristu. Kusho ukuthi asawulawulwa inyama, awusalawulwa uself ngoba ubethelwe kanye noKristu. So ukufa okunqobayo ke lokho. Buza umzalwane wakho ufa kanjani?
lithi iBhayibheli masizisho ukuthi sifile maqondene nesono. So ukufa maqondene nesono kusho ukufa kwi-dominion yesono. Kusho ukuthi asakwazi ukulawula isono obufile kusona. Ubhiya awusawazi, ihunga ayisakwazi ukulawula ngoba wamkela ukufa kukaKristu okwanqoba uSathane nento zakhe. Kangakuba kubalekile ukufa kaKristu kuwe ngoba akudili kuphela nezinto. That is why uye emanzini amaningi. Emanzini amaningi uyofakaza publicly ukuthi wena ufile nokanye noKristu njengoba uza la emanzini uzongcwatshwa. Mawuphume emanzini uphume uvukela ekuphileni okusha. Uma bengena emanzini bewela ulwandle abantwana baIsrael, ukufa kwabo kwaqala ngesikhathi kufa iwundlu kwindlu ngendlu. uFaro azange understand lokho, kuchaza ukuthi uIsrael usefile for ukuthi akwazi uSathane noma uFaro ukuthi aqhilaze. Awukwazi ukwenza isigqili umuntu esefile. Noma benecala ebulala abantu abawu7, uma amaphoyisa emdubulile wafa akasayi ecaleni. Noma beneyikweletu ezu1.2 million akasabalwa kuleso sikweletu ngoba usefile. Kunokufa okukhululayo. And manje kubaluleke ngendlela ukuthi ukuze uKristu aphile kufuneke mina ngife. Ngoba amandla okuphila kaKristu asekubeni ngife mina kanye noKristu. Kuthiwa uhlamvu alikwazi ukumila lungaqalanga lavuma ukufa. Into awuyitshalile mase kumila isithombo sayo, mawuthi uyayibheka imbewu ayisekho. Noma utshala amazambane sekusela amakhasi lapha ngaphansi komhlaba. The more isithombo sikhula is the more lembewu iya iphela. Ngoba mayingafi imbewu ayizokwazi ukumultiply. Ibe imbewu ibe isivuno esisha. Nikhona abazalwane? Uma ngabe ubutshale intshwamu yamazambane abese eqalela ukumila ayintshwamu ngekwahle aseyimbewu mayisenjalo. Amanye azajika abe green futhi a poisonous mayisenjalo. Akusekho right, akusekho safe ukwadla. Right. Now kusho ukuthi sekufuneke, that is why kuyingozi ukudla imali zikaJehova ngoba udla imbewu. Uhlukanisa nje imbewu yepetshisi nembewu nesithelo sepetshisi. Ikupho okubabayo kulezi zinto ezithu. Obana bake badla wakwayidla imbewu yeapple uthi udle kwadleka nembewu injani imbewu iyababa itshela wena into angidliwe. Uma udla mina ngeke uphinde uvune. Kunabazana basicela imithandazo kanti bayantshontsha. Badla into engadliwa. Badla intshwama ekufuneka itshalwe. Konzo multiplier ngoba it's a principle. Ukuthi as long as the earth remains there will be sowing and reaping. Ubuza umakhelwane kuhamba kanjani kwena? Uyazidla imali zikaJehova. Ubusuthi uyahlupheka. Imali yakho awuyiboni ishona phi? Niyakazi ngikhuluma kakhulu ngomnikelo kodwa ngiphoqwa yizwi. Akufuneki ngiyeke ukunitshela lonke icebo. Uma nginithanda ngeqiniso kufuneka nginifundise iqiniso. Yabo? Because manje ngivumelana noSathane mangafundisi ngomnikelo ngoba unithanda nephuwa. Ngoba it's a principle. Noma yenza umuntu ongakholwa, umuntu okhiphayo. Yabo? Othanda ukunikela, asiza abampofu, uapply iprinciple ngoba umhlaba usekhona. As long as the earth remains. Noma umthakathi uyatshala kuyamila. So now that is why manje kufanele kusebenze ukufa ngoba umuntu oyinkinga kule nsindiso yakho wena. Manje you must die to self. You must deny yourself.
You must control yourself. Self-control is the fruit of the Spirit. Ungabe umuntu nje ongenama break, makhonto ecasulile siyabhavumuka. Uzuzikhohle ukuthi usindisiwe ngoba ushoda nge-self control. Umzalwane ongenama break. Yabona? Noma kukhona nalingabonisani khona nobaba, kancane ngcono divorce. Hayibo. Yangicasula nje yangicika nje lento yakhona baba kasibamba ngcono vele sihlukane kube kahle. Did you know that she does not mean what she says? Ngoba masumnika lento ayishoyo uzothi hayi bengidlala bengasho ngempela Nkosi yami baba kaSiponono bengasho ukuthi ngempela sengifuna sihlukane. Wenziwa imizwa ama feelings ayingozi if you cannot harness them. They are created by God. Kodwa afana negas. Igas out of control ivele ivuleke nje ivuze. Makhono layitayo kuzovutha yonke into ngoba manje ayinayo indawo econtrolwa kuyo ukuze kuphekwe ngayo ukukhanyiswe ngayo nikhona nonke bazalwane ya isibusiso negas mayifika yenza umsebenzi kodwa mayingena control yabona kufana noma uhamba nemoto engena ama brake unjalo umzalwane ongena self control wenza izinto aregretayo mayisezenzile uzwe noma ungcwele uthi ubhlungu kube khonto engathi iyaphakama iyakushiya uzulula namadimoni angene kalula ngoba usuwavulela umnyango makuthiwa phela ungamniki usathana indawo kusho ukuthi ungathukutheli ize leyo shona ukuthukuthela kulize leyo shona kuvula umnyango amadimoni angene bayizwa lento engishoyo ya umonakalo omningi udalwa abantu abangakwazi ukucontrol imizwa yabo kudalwa yini lokho abafi bayaquleka kanti kufanele bafe lapha noKristu bathi bafika bambheka uKristu bethi bazomnabo bazomshaya bamphula amathambo njengabanye bathola ukuthi usefile akusadingeki ukuthi aphule amathambo ngoba ugebisa ikhanda hayi ngoba equleka ngicela ubuza umakhelwane wena wenze njani ufike waquleka noKristu noma wabethelwa wafaka noKristu wenze njani ngoba mawuthelwa ngamanzi abandayo enhlebo uyaphaphama yeah ungabusasho ukuthi umntwana kaNkulunkulu uthi nami ngumuntu nginemizwa njengabantu ungabusasho ukuthi umntwana kaNkulunkulu uthi nami ngumuntu phela ukusho ukuthi mase ngikholwa sekufanele ngidlala abantu mina nje inja ngiyayishaya bese ngiyoxolisa enkosini inja nje mayingibhedela umuntu nje engicika engicasula uzozibona ufana nobani yabona into njalo those are the signs manje lento iyakulibazisa awukhuli uthi sewuthathe 4 steps forward uthathe 6 steps backwards yabona usathana kasenasabelo akanagunya phezulu kwempilo yakho since wathengwa ngegazi now uyiproperty kaJesu sekuwena omnika indawo noma ngayifuna nganani akakwazi ukuzithathela enganikiwe ngicela ubuza umakhelwane wenze njani kuleli sonto awuzange umnike sengisho indawo usathana indlela obokhuluma ngayo nendlela owenze ngayo awuzange umnike usathana indawo akufuneki mawula ngesonto kanti wena uzophungula izolo ngisayinkonzweni ngiyophungula ngimoshile izolonto kuyasidileya lokho nangizwa bazalwane kuyamfrustrate umoya ongcwele ukubona uginqa iminyaka ungakhuli kunezinto ezinkulu engabe ukuthembela zona ayibeke kuwe zisiza igeneration kodwa athi uyabheka ta useyingane uzothi inkinga ayibeka lento avela afe okwesikhathi avela aphakama ayibone esengcono ngoba kuyenzeka isikhathi utatamise utotose
nangoko eyivuma sithatha ngiswalot kuyenzeka utatamise i-character efile. Mina bazani bongixolela nje ngumuntu nje nasekhaya ubaba waye umuntu yabona othanda ukulwa yabona umake nenenhliziyo encane enenkani manje ngiyabona ukuthi kufuneka balekile phela abazalwane sazane nobuthakathaka bethu ama-waypoints. Ubhizi ufudumeza inyoka ezokuluma kusasa. Izokuluma ngempela le nyoka kuhlala. Makuthiwa bulalana iy'nkanuko zenyama ngomoya ingcwele. Umsebenzi kamoya ingcwele akuyena okuvutha kuphela. Okudila nawo futhi. Akuthandaze nje umnqeni ukuthandaza. Akekho umuntu onyama yakhe ingakunqeni ukuthandaza. Silanyulelwa ngumoya ingcwele. Yabo sibuthakathaka sivume uthungelwe kona lokho ukuthi asisize nasekukhulekeni. Ngaphandle kwamoya ingcwele sizodlala inyama. Inyama iyakwenza udube ngomzalwane oyedwa nje yabona simanganani la umzalwane oyedwa nje ongasakhokha imali yakho ukuduba inkonzo yonke. Sekufuneka ushintshe manje uyoqala phansi uyongena kwenye. Nakhona ngoba udili nawe uzothola ezakhona sezikulindele.